Iningizimu Afrika, South Africa siyanibingelela, ubingelela uSibonga umfoka Gcwensa phansi emaphepheteni eNanda Dam ila ngizalwa khona nala ngidabuka khona. Siyanibingelela ke nonke nje wasengishilo. Siyacela siyanimema nonke ngobuningi benu baniphelele lapha yana emcimbini omkhulu la khona sisuke sithi azibuye emasisweni. Esisulo umcimbi ke sesiwenza owesikhombisa bathi isi 7 annual sobe siyenza okwesi7 emaphepheteni eFire Sport Ground eduze kwedamu eNanda Dam. Siyacela ukuthi niphelele nonke khona sizojabula nani. Ungena ke egate noma ithikithi nje libiza only 50 rand kuphela. Siyacela ukuthi wonke umuntu olidingayo asithinte nambeni u084 088 7190 084 0887190. Uyifona only uma udinga ithikithi lokungena khona. Kekho umculo ozobe engekho abadumile ngingabala kafishane obahubhe uthosele khansela igcukamelisha baningi kakhulu abogubhela baningi bafowethu abacika zobe khona kamaskandi adumile nawakhona endabeni maningi ukwehlula. Siyanicela bafowethu ukuthi niphelele nonke izojabula nathi. Siyayibongela.